Comrade, when you think about the MK party, this is what I always say to comrade. When you are given a leadership responsibility, you must think about those more than 2 million people who voted for this party. They voted for this party because they were hoping that it will bring change in their lives. They never voted for this party for you to get leadership positions, and when you get that leadership position, you develop pride, you become a word celebrity. So comrade, this is not an organization of celebrities. When you are a leader, you must be a servant of the people. You must not be a celebrity of the people. We take you from nowhere. When you get a leadership position, uyaqala umila amaphiko ungakwazi nokusibingelela. When you have actually been put in a leadership position by poor people, masebekhethile abantu uyakhohlwa yibo bese ucabanga ukuthi organization yakini. This organization, comrade, this organization does not belong to individuals. It belongs to the people. It belongs to all of you. So when you are given a position, don't have a sense of entitlement. Don't be entitled to a position. Be entitled to principles, aims, and objectives of the organization. Malungu Umkhonto Wesizwe noma ngabe senizondana kangakanani, anamkelane kangakanani, kodwa ke nibuke ukuthi ukukhuluma indaba zomkhonto wesizwe zeyingxabano nikhulume esilangalaleni, yazini ukuthi kuyawulimaza umkhonto wesizwe. Silulaza igama lomkhonto wesizwe nesithunzi sawo, silulaza umongameli womkhonto wesizwe. Ngiyakufisa ukuthi ke sigweme ukuthi izinto zethu, indaba zethu esingaboni ngasolinye ngazo siyoyikhuluma ezilangalaleni. Ayesikhulume nje ngaphakathi, sithethisane ngaphakathi. Uma ke nifuna ukulwisana ngoba sengathi nihlale nithukuthelelene nje njalo, nilwisane ke nithukuthelelane kodwa nindawonye. Isikhathi esikusona ke manje engifisa ukukhuluma ngaso siyokhethweni. Ayikho inhlangano eyokhethweni inikizana ngalolu hlobo esinikizana ngalo esilangalaleni bese iba nethemba lokuthi izowina amavoti abanye abantu abavoteli umsindo, abantu bavoteli inhlelo eziyaphambili ezizobasiza. Ake siwumise umsindo makhombe. Last week iNews 24 ikhiphe indaba ezithi umama uadvocate uBusisiwe Mkhwebane ususiwe esikhundleni sakhe umkhonto wesizwe phathe bomnikeza esona sokuba uconvener wakase Mpumalanga kanye nobaba uWillis Mchunu. Ucomrade SG okusibonelo nomvalo wayesekhipha ilethe ukucacisa ukuthi njengoba ayishilo kulamaviki adlula ukuthi wonke ama structures lawo uzowahlakaza, kodwa lokho akuvelanga nje ngokumemezela kwakhe wayesewahlakaza wonke, bawahlakaza kancane kancane. Ngakho ke ubaba uWillis Mchunu usesewuconvener waKwaZulu Natal, futhi KwaZulu Natal akashintshi lutho, bazolihlela usuku lapha bazoya khona KwaZulu Natal. Ngakho ke njengoba uzwa le video engiqale ngayo, ubaba uWillis Mchunu
luleka amalungu omkhonto wesizwe party ngoba akhombisa ukungabi na discipline, ikakhulukazi makukhona izinto abangazwisisi kahle nezinto ababona ukuthi bona ngesingaba ihambi kahle, then uyabeluleka la. Ngiyethemba ukuthi basizwile iseluleko. Ngifisa ukubuyela ke kulo daba lwakhe lo lebelibukwe iNews 24 last week. Mayiphawula ngalo ukhulume kanje. Ngifuna ukucacisa nenye into engibona ukuthi iyahlupha nje. Ngoba laba baseThekwini beregion bathi bezwile ukuthi ingathi abatshelwa ngoba bathathwa ngokuthi abasekho ebuholini. Akulona iqiniso lelo. Abaholi bomkhonto wesizwe kuyiprovince yaKwaZulu Natal nama-region bazoba khona kuze kufike uSG kanye nethimba bazofika nalo. Ibona bazofike baqede lama-structures akhona bakhe amanye kabusha ngokubambisana namalungu omkhonto wesizwe kwaZulu Natal ngalolu hlelo ekuthiwa i-consultative process. Kodwa uma lingakafiki lolo hlelo ngomhla ka-18 no-19 wonke umuntu owaye-appointiwe esikhundleni usekhona kuleso sikhundla. Kufanele sikuhloniphe lokho. Mina-ke into engiyibonayo ezosixovela inhlangano ukuthi singasihloniphi iy'nhlaka zobuholi ey'suke zikhona ngaleso sikhathi. Yingozi leyo. Ngiyathemba kodwa ukuthi emva komhla ka-19 uma sekwakhiwe iy'nhlaka-ke ezizosingatha ukhetho manje sizozihlonipha lezo y'nhlaka. Ngiyakucela mina ukuthi ake sihloniphe iy'nhlaka zomkhonto wesizwe. Secretary General womkhonto wesizwe okusibonelo Nomvalo ukhiphe iletha mayelana nalolu daba akhuluma ngalo ubaba uMchunu la ifundeka kanje. Le letter uyibhale ngomhla ka-12 ku-April 2026. Iya ku-KZN Chairperson and Provincial Secretary Regional Detachments of eThekwini and Moses Mabhida. Isuka ku-Comrade Sibonelo Nomvalo o-Secretary General womkhonto wesizwe party. Isihloko sithi National Office Intervention in the Preparations for Regional Consultative Meeting in eThekwini and Moses Mabhida. Dear comrades, the Secretary General has been inundated with complaints and disputes regarding preparations for the regional consultative meetings scheduled for the KZN province on Sunday, the 18th of April 2026, in particular, the regions of eThekwini and Moses Mabhida. The nature and substantive elements of the complaints raised with the Secretary General have the potential of derailing efforts to establish an effective election machinery for the MK party. Furthermore, it is the intention of national officials to approach the 2026 local government elections with united and politically stable structures across all provinces and regions. Due to the potential damage that may be caused by unmitigated disputes, the Secretary General has taken a decision to elevate the coordination of selecting ward representatives in eThekwini and Moses Mabhida regions to national office. Therefore, the Secretary General directs that all prior processes of selecting ward representatives in Moses Mabhida and eThekwini regions are nullified. All branch selection process in Moses Mabhida and eThekwini regions are therefore halted with immediate effect and will be subjected to the national intervention. The Office of the Secretary General will henceforth and with immediate effect take primary responsibility to facilitate processes necessary for selecting branch/ward representatives, working closely with the Office of the Provincial Secretary. This intervention is necessitated by the urgency and sensitivity of this important organizational process.
Further details regarding the national intervention by the Secretary General will be communicated soon. In summary, ngenxa yalama complaint akawatholile uSecretary General sethatha isinqumo sokuthi athathe lolu daba alidlulisele manje ku-National High Command, alidlulisele phezulu. Kodwa ke zonke inhlelo beseyiqalile namalungiselela besenziwa okulungiselela ukuthi ngomhla ka-18 uzofika yena nethimba lakhe, kufike kukhethwa abantu laba bazokhethwa kule nto yababathi consultative process. Ziyama zonke lezo nhlelo ngoba udaba usedlulisele phezulu kwabaphezulu ukuthi lizosingathwa kanjani bazoyikhuluma leyo nto leyo namalunga omkhonto wesizwe party maduze nje kungekudala. Ngakho ke okusho ukuthi labantu abebebekwe ezikhundleni akunayo inguquko. Uma kungase kufika umhla ka-18 njoba sekuthiwa lezo nhlelo lezo ziyahlehliswa immediately ziyayekwa, bazoqhubeka nakuba kulezo ikhundla kuze kungenelele ngoba uthi lama complaints akawatholile aserious. Ngakho ke kufanele bazame ukuxazulula wona bese kukhethwa kahle ngoba inhloso yakhe nento ayifisayo ukuthi uma kiwa kuma local government elections baye bomkhonto wesizwe party obumbene futhi ohlangene okhuluma ngazwi linye. Kusho ke uSecretary General uSibonelo Nomvalo. Thiye ngeviki eliphelile mangenza ivideo ngathi lenkinga ebikhona kumkhonto wesizwe party ebebekhala ngayo abangamalungu ukuthi uma befaka izikhalazo zabo azinakwa, bayawathumela ama-emails, bayayithumela azinakwa. Kodwa kulokhu uNomvalo wenza izinto ngendlela ehlukile. Noma ubani uma kunento engahambi kahle ayibona ayihambi kahle kumkhonto wesizwe party, akathatha i-email kaSecretary General noma alo osebenza lapha e-ofisini lakhe athumelele khona, luzonaka udaba labo ngoba ukhombisa ukuba umuntu ozinakayo zonke izinto. Usho ukuthi izikhalo nezincomo zabantu uyazilalela. Kanti vele iyona into efunakalayo uma uyi-leader. Ngiyakhumbula ukuthi uThabiso lo oyikhansela le-MK ngapha eNorth West wakhala ngalento ukuthi bayayithumela izikhalo zabo kodwa abayitholi response. Uma kunento engabaphathi kahle noma kunento abashoda ngayo bezama ukuxhumana nezinhlaka zomkhonto wesizwe abasizakali ngoba awaphendulwa lama email noma abayiphendulwa izikhalo zabo. Kodwa ukwenza kanje kaSecretary General kwenza ukuthi amalunga nje wona omkhonto wesizwe party abuyelwe yithemba kuqala nje kwiparty yabo. Okwesibili ebese elungisa lamaphutha benzeke ekuqaleni ukuthi angaphinde enzeke. Ngikubona kuyinto enhle kakhulu lokho. Angeke ngazi-ke kwazi abantu abangamalunga omkhonto wesizwe party. Yabona nje bafowethu, mina ikhona into engangihlula engeke ngikwazi ukuyenza nokuyibekezelela. Habi. Sawubona wekhoma mfowethu. Cha ngikuveze kusa-early nje lokhu ngizocomplaina la kuwena mfowethu. Ngizocomplaina mfowethu. Asemaningi kakhulu amavideo akho evela la ulo ucomplaina ngomkhonto. Ulo ucomplaina uveza izinto asemaningi kakhulu avela kule phone yami. Ngizocomplaina nje impela kakhulu kuwena mfowethu. Umkhonto ukuze kube ukuthi uyavela ukuthi kube iqembu eliduma ngalendlela ukuthi livotelwe abantu. Wawuyingxenye wena noma uyingxenye yabantu abanxenxa abantu ukuthi abavote. Mhlawumbe abaningi abantu babona kuwe ukuthi ngeke ake siwuvotele umkhonto sikhathele ilaba. Yabo. Wawuyinga kwakuwena Sithembiso Khoma, kube uLindani Maphumulo, kube nabanye abafowethu ababekhona bewuphusha ngoba nathi sasiwuphusha futhi namanje futhi sisawuphusha ngoba sisayiwo. Yabo. Inkinga yami sekutheni ke njengamanje lama video yalokho evela kumina uyaxeka nje kuphela, ugxeka umkhonto nobuholi bawo. Namanje kule ngisititshayo ngiyabona sengiyilalele ngayiqeda, ngihlaphe khona into engayizwa kahle, ngayiphinde kwesibili ngoba ngiyitshela ukuthi mhlawumbe khona into engayizwa kahle. Ngiyabona ukuthi ukugxeka kwakho ubuholi bomkhonto akukho constructive mfowethu. Ayikho into yakhayo ebantwini ukuthi okay ke usuyagxeka ke umkhonto. Ukunalokho amagama owasebenzisayo iwona engiwezwa ngathi angiwathandisisi kahle la wathi lobu buholi benu
iqembu lenu abantu benu konke sekuwokwethu awusangeni wena lapho yabo. Isiyangihlupha ke lento ukuthi kusho njengamanje ubuyileni manje ukuthi usuyashintsha manje ukuthi ebantwini usubuyela ukuzoba guqula imiqondo futhi wenza lento eyenziwa ama politicians ukudlala ngemizwa yabantu. Abantu mfowethu kade bakhathala eSouth Africa. Kade sakhathala mntaka baba ukuthi besingakhulumi sikhulume edlangalaleni futhi besingenayo iplatform ngoba ne-social media beyingekho kodwa kade abantu bakhathala baze bayeka ngisho ukuvota kwaze kwaphunywa imikhankaso ukuthi kunxenxwe abantu ukuthi bavote kungasashiyo ukuthi hamba niyovotela iqembu elithize noma niyovotela iqembu elithize sekuphuma abantu abazonxusa banxenxe ukuthi nihambe niyovota ngoba kwakungasavotwa. Even mina imbala ngakhona unyaka nje ngase ngidecide ngawo ukuthi angivoti kulonyaka kwaze kwafika abanye abafowethu la eClermont esasihlala nabo abafika bathi ayingeka sambeni siyofika ufaka uxa nomilaphi ngahamba kwase kuyintambama ngafike ngiyakhumbula ukuthi uqanga lelo langa ngafike ngawufaka kwi-EFF ngabona kubomvu nje ngafaka kwi-EFF ngaleso sikhathi yabo ngenxa yokuthi sikhathele mfowethu abantu bakhathele ngale ngakithi mawuko Greytown abantu bathenjiswa izulu nomhlaba bangeniselwa iqembu lewathi uyi-ABC yabona bafaka lelo qembu lelo banethemba abantu baphuma enkatheni abantu abaningi lapha emakhaya inkatha ne-ANC hayi lawa amanye singawazi baphuma kulawo maqembu bangena kwi-ABC bayivotela ngobuningi abantu yabona mase beyivotele ubuholi ba-ABC bathatha wonke amavoti basebutshela abantu ukuthi cha abantu esizosebenzisana nabo yilaba basho lamaqembu futhi akade vele ekhona abantu bephuma kuwona bavele bakhala kakhulu abantu bafolwe embiza bafuhla ngokuthi ukuthi kanti siyobalekelapi baze bathi mabesuka base bengena ke enkatheni yodwa ngoba ngala kwi-ANC hayi abantu bakhathele kakhulu i-ANC mfowethu yabo kahle kahle nakona kwinkatha ukuthi ke phela ngeke uhlale ungabi nalo iqembu mhlambe ke ngaleyo ndlela. So wena mfowethu mawusungena la kade wena unxenxa abantu ukuthi abavotela umkhonto bese mawugxeka umkhonto la ungabi nayo into econstructive nje mfowethu ekhombisayo ukuthi yebo umkhonto ziyenzeka into ezwrong kodwa bese usebenzisa amagama okwakha ayikho ngisho lilodwa igama mfowethu lokwakha olikhiphayo ukuphuma kaMncwango ayojoyina inkatha sekwenza umkhonto ube wrong mfowethu mase sikhuluma nje iqiniso ukuthi ubani okhetha OSG loyo muntu okhetha OSG kulungileke siyafa ngikhalela nje ukuthi mfowethu uma uzongena edlangalaleni wena siyokhuluma kabi ngomkhonto kanti abantu bakwazi ukukhuluma kahle ngomkhonto wafunda ama comments lapha yana bakhona abantu abakubonayo ukuthi wenzani yabo kwesinye isikhathi ungaze ugcina usuvele njengomuntu engazi ukuthi seyofakelwa imali ngoba nomncwango nje abeya lapha imali njengoba ethatha isibindi esingaka yabona ukusebenzela igama lakho kanzima into enzima kabi leyo bafowethu bese uyashintsha mawushintsha uyakwelinye iqembu sekufanele ulenze leli libe opposite noma libe opposition party lokho kubiza isibindi esikhulu esingahambi sodwa esihamba nemali so nawe uzogcina ubukeka kanjalo mntaka baba ukuthi akekho umuntu ongabukisa ngaye kanje phela lana uzobukisa ngawe mfowethu ngoba wena kade unxenxa abantu ukuthi bavotele umkhonto usuyabuya manje uyawugxeka umkhonto and ayikho nento eyodwa oyivezayo ukuthi lento ingalunga kanjani noma uveze nje ube constructive nje mfowethu uma ngabe ukhuluma ngeqembu osalithanda wena kodwa la ifike ngibambe khona ngiyakuzwa uma ukhuluma ukuthi awusayibali wena uthi leli iqembu lenu ubuholi benu SG benu yabo awusayibali wena lapho useyiwona umkhonto sikutreateni njengomkhonto sikulalele enkhomo mawukhuluma mfowethu ngomkhonto noma sewuphumile usuyojoyina inkatha noma usuyojoyina iNC ngeke mfowethu hayi mina ngiyala mfowethu ngiyala ngempela ngoba amavideo indlela ocomplaina ngayo nendlela ogxeka ngayo awakhi lutho ukunalokho ngazi ukuthi umuntu othi ebantwini uyekeni manje umkhonto ningabe nisawuvotela uyabheda bazoyapha abantu ufuna bayepha abantu ngoba umkhonto kahle kahle akakathola lithuba lomkhonto mina njengomuntu ocabangayo alikakathola lithuba lokuthi sibone ukuthi umkhonto awenzanga kahle la ngoba ukaze wenze lutho ayikho into engathiwa asikazi akukho la siphethwe khona umkhonto kuseyiqembu elisame eceleni elifuna ukungena ngaphakathi bayalivimba bayalivala ukuthi lingene liyangena ngenkani ngoba yelethu thina abantu esivotayo
yabo. Manje mawuqhamuka wena uzodukisa abantu umqondo futhi manje ulokhu ugxeka umkhonto shuthi abantu kufanele bawuyeke manje babuyele emaqenjini abo. Wona lawe sithi kade saba nawo kodwa siphila lempilo esiyiphilayo ekhona lamaqembu. Ngiyakucela khoma mfowethu awucace nje nawe uvele obala ukuthi hayi bafowethu sengiphumile noma mhlambe sekukhona nemali esekhukhwini. Habi Angibambe le video. Ngicela ukuze ukuphala kwakho la comment section ngeze ukuthi kulonke lolu daba esilixoxayo olithinta umkhonto wesizwe party wena ubona kanjani? Mina nawe sidibane kwivideo elandelayo. Safuna ukulala kancane amaphilisi lawa abanginikeze wona ayangezelisa. Ngaphambi bangizamule ngoba kukhona abacomplain ukuthi wena uyazamula uma wenza ivideo awusihloniphi. Angazi ukuthi ngoba ukuzamula akubizi phela kuyona into oyibizayo ukuthi ayikufikele ivele izifikele nje. Ngithi ke angiyibambe ivideo ngingakafikela ukuzamula ngoba ngiyazizwa ukuthi ngiyazela. Mina nawe sidibane kwivideo elandelayo. Cela ukuze ukuphala kwakho ngiyabonga.